Thandeka. Ufunani? Letha ukudla. Hayi isizula angizange ukuzolwa la. Uzokhuluma nami? Hayi ngiyabona ukuthi uzimisela ukukhuluma nami ngale ndlela okhuluma ngayo. Yize lana uzoyithoba kuwena ngizoxolisa. Angiyithanda ngendlela engiyiphathe ngayo emva kokuthi ungitshene indaba zengane. Ngicela futhi ukuthi hayi uvule inhliziyo yakho. Izimisela ukuba oqotho kule ngane. Ngazi. Angacabanga ukuthi ngizoyenza njani. Futhi ngizoyenzani yonke lento. Kaze ukuthini ukuthi ukacabanga ukuthi ayigcina noma uyigcina. Nginamaphupho mina. Ngifuna ukwafeza. Ngine-career engisayakha. Wethanda uzimithise manje. Ngiyafika kwena ngizokutshela ukuthi ngifuna ukuba abaqotho kule ngane ngizongitshela into engitshena yona. Njengabe ngiyacela wena ngabe ngicela ukufakazi kwena. Fakazi. Man. Ngazi noma mhlambe ngikuzwa kahle noma umoya ubufakazi. Ucabanga ukuthi nginamanga. Ngoba nakho mhlambe ngifuna ukuthwesisa ijazi. Ngoba wena unani? Uwubani? Letha ukudla dlala ngoba uwuwe nje. Ngingathi uqifi kuwena ngengane engayona yakho ngoba unani Nkosi yami awunalutho. Mhlola. Hayi mhlola. Azwethanda ngabe lengane le yami. Ngihlola. Kanje ungathathi inqumo lapha kanjani. Ngiyona ingane masicosi le. Yakusiza ukuthi uthule. Ngongitshela nje ukuthi Yakusiza ukuthi uthule. Yebo ke webantu. awu Akho ngithathisa emgaqweni ukwenze njani? hayi bo sicabana soyena. Sisikhulumele indaba zasezuyenda. Izindaba. Kodwa siselapha ngibani masingakhohlwa into asenga sesithe. Sasingale lokhonje sesishona khona ke. Yebo. Hayi mbali ibona nendlela. Thandeka. So sengihamba kahle. Okay. Asike ke shona khona. Sase. Ngizoba yini ngabi right?